Ngibingelele ngamukele ku Receive One Stories igama lami uNero. Ngicela ngenza ukuthi subscribe bani, unsubscribe. Uthi YouTube u90% weneni bama videos ethu unsubscribeile. Awusacela unsubscribe manje. 60,000 subscribers njengamanje. Sibheke ku100. Sicela nje bandla kuphelele inyanga le sesi100. Awusacela bandla. Sengaze ngithathe lento le yama subscribers. Hawu kahle ngenza ukuthi unsubscribe. Ngaze ngithathe lento le. Kuthiwa inamngozi kodwa ke hey sengikuzwile ubungozi balento le. Bafethu le video ixhaswe abakwazi EasyBet. Ngikhetha ama links enu EasyBet, ama account enu EasyBet, ngithola 50 rand for free. Kulabo abathi bona abahluleka ukubheja. Ikhona ilink ye Telegram account yami, igroup. Ngizonifishalela ama codes awa EasyBet. So siyacela nidlale kube mnandi kube nje. Mina ke nokuyiwinela ke nenibona. Nami ngibuye ngidliwe kodwa futhi. So siyacela sihlanganeke khona egroupini kube mnandi kube nje. Ni depositeke ngoba oyedwa ke lawa azodeposita uzoziwinela u10,000 rand cash. Ozobe imali yakhe izongena ebank lakhe ahamba oyidlala abangani bakhe. So make sure you deposit minimum 50 rand. Uyibeke semathubeni. Uthola ama deposit. My brother uyaphila? Siyaphila mfowethu sengimezwa ku. No ngiyaphila. Ngithe my brother uyaphila. Ngisazobe ngikubuza umbuzo lapho. Siyabonga mfethu ukuthi usibhalele ngeemail. Sikwazi ukuphendula washare nenamba yakho, which is a good thing. Ehlezi recommenda ukuthi abantu bayenze. Ukhuluma ngokuthi la ufuna ukuvela obala ekhaya. Utshela uma wakho noma wakho ukuthi wena ngokuzalwa kwakho umuntu othanda abantu besilisa. Phecelezi singasho ukuthi ugay. Ngithe mengiqala ngathi bhuti wami ngifuna ukwazi ukuthi umuntu mengabe ekubiza njengomjida ufila kanjani kuwena? No, into engingayisho nje ukuthi angikabi nina esimeni sokuthi mhlambe ngifile engathi mhlambe uyacwasa noma kanjani. Ngiyaye ngithi ngoba into ayibonayo yena ubona umjida, but akalazi ngaphakathi lami ukuthi kukanjani, ngizizwa kanjani. Noma umuntu umbona nje ukwazi ukuthi okay lo unemizwe kanje. Okay. So ilokho ngingabi nankinga, but sokuthi xifi ngaphakathi but angizokhombisa. Okay, ngoba vele ngisho nasepasini kubhala umail. So kahle wena umweni wakho unakho ukuthanda ukuthi bakubize. Leseke ngokuthanda kwakho ungafisa bakubiza kanjani abantu ba-address kanjani? Ngenxa yento engizwa ngaphakathi ngiyaprefer mina mfethu ukubizwa noma ungangibiza ngiyakufila uba intombazane. Okay. Ngiyakufila so ngasho futhi ukuthi ngiyakuthanda but angeke kuphoqe because wona into oyibona kumina leyo kulento ukuthi ubona umjida. Okay. So wena ke udiscover nini ukuthi uthanda abantu besilisa? Like ubona nini? Ngingayiqala la ekhaya siba u5. Okay. Kuma so mina ngowesithathu ufike kuba amantombazane amadala kunami bese kuphinde kuba u2 angaphansi kwami. So nje ngijwayele ukuphila namantombazane sekhaya ngikhule lawa awu2 amadala kunami engikhulisa sami sidlala ndawonye. Yonke into siyenza ndawonye, ngisho mhlambe kugezwa sihlambe enganibe sayingane mhlambe mekushisa ilanga sibhukude kubhavu sihle ndawonye nje kungekho inkinga. Ngiyakhula kuze kuzalwa laba abanye nabo ngani osisi abadala bayinakele ingane encane. So sigqokisa ingane mhlambe sigcobe ngenza lento eyenziwa noma uma lento usithuma ndawonye izitsha ngiyaziwasha kahle ngibe ngenza yonke into eyenziwa intombazane. Yeah. So ngifunda isikole okay nginakho ukuyizwa lento ukuthi mina angifile ngathi intombazane ngingayishela mhlambe esikoleni kuye ukuthi nje mhlambe sabangani sijwayelene seclass nasesikoleni ke mhlambe benginako ukuthi because bengithanda nokuhlakanipha esikoleni.
so amantombazane amaningi ahlakaniphile, so sikwi-group namantombazane mhlawumbe izinto ama-debates engani kuyilaba ahlakaniphile, yonke lonto nje isikhathi esiningi sichitha namantombazane. Okay. Esikoleni siyazi uma uyi-out noma uyintombazane kuye kube khona ukuthi ngine-crush yabo nje lento yaseprimary yenzeka nasema-high school yenzeka ukuthi uma uyi-out intombazane oyifunayo noma mhlawumbe ugcina ungayitholanga bakhona abathotha ukufuna umuntu ugcina ngamtholanga yabo ngale wepani ukuthi nje uyamcrusha uyamsaba kodwa igwababa. Wena ubunayo i-crush esikoleni? Mengingakhuluma iqiniso mina mhlambe leyo nto ungayibiza nge-crush wena, kodwa mina umuntu ebengiye ngimbone bengisuke ngifisa ukufana naye. Intombazane nje mengiyibona mhlambe yihle ngithanda isitayela sayo kube ngathi mhlambe kungayindlela nami engenza ngayo loyo. Mhlambe clean, enakekela, iyahlakaniphile yabo nje. Iyazithemba futhi noma ihamba nje wabothi nje proud ngendlela ayiyona umuntu. Okay. Uyaqeda isikole uye university. Yes. E-university ke wonke umuntu uphila impilo yakhe. Akekho nako omunye wenzani. E-university kumnandi ngoba singabantu abahlukahlukene. Kuyenzeka kufika abantu baseLimpopo, abaseBanibani, abaseChina, abasekuhlangene e-university. Mofika e-university kwenzakalani? Yabo ngingachaza ngokuthi ukufika kwami e-university ikona kahle okungivula amehlo. Kwangenza ngabona ukuthi sonke lesikhathi lento ebiyenzeka kimi isekutheni ukuthi mina vele ikona kudalwa kwami lokho. Because ngithe mangifike e-university ngiyababona abanye abafana nami. Ngibe nenhlanhla ke lokuthi ngithe mangifike e-university ngathi mengiskima nabantu phela nami ngithi mhlambe siyathithiza sonke siyafika ama fresh yonke lento le. Kwawukuthi umuntu engihlangana naye uzoshare istory nami engithini esicishe sifane nesami. So yena kodwa usenesikhathi akubona lokho ufike vele yena nje vele sekubona lo. Manje ngithi mesixoxa ukuthi ke usiyangibonisa nami ukuthi no, I should be free kulento lengizwayo ngenze ungintroduce nakwabanye sesine group nje yethu sengiyaqala nami ngiyakhuleka ngaze ngathola nomuntu engihlekisana naye. Okay. Ofana nobulili bakho. Yeah. Ungenankinga futhi naye because ngisuka emakhaya ngiza edolobheni nje nginokusaba ukuthi impilo yale emakhaya ayifani yasedolobheni. But ngifika abantu ngifica abantu abanalento le enginayo nami abangijudge because ngangibona lapha emakhaya ukuthi noma ngabe ngiyakhuluma ngiyabothi ngizocindezeleka. Emakhaya uthi ihlazo. So ukuba free manje use-university ukwenza ukhululeke. So i-relationship yakho nabazali phela yazi bafuna umakoti. Ubuye namakoti phela, ubani intombi yasanibani mhlawumbe bayabuza osisi bakho nosisi bakho mhlawumbe bayabuza kanjani ujwayela noba wena. Isiphi isizathu esenza ufanele utshela abazali bakho iqiniso manje? Ngingasho ngithi ilokho nje phela manje ukuthi ngikhulile manje. Kumele ngabe mhlambe sekukhona umnyakazo mhlambe engikwenzayo mhlambe ubonakala ukuthi ngiyindoda kanjani, but mina ngiyabona ukuthi akufikeki lapho. Kumele ngikhulumele iqiniso because osisi bami bashare yonke into nami. Bayaxoxa ngama boyfriend abo yabo nami ngihleke bayinendlela umjolo wabo omnandi ngayo. Manje sengifikile nami e-university bakhona baseza emva kwami, so kumele sishare ngempela ukuthi ngithe ngifika le impilo yanjani ngalento le because nabo ngathini baqale ukujola sebe university. Yeah, because ekhaya nje ba strict kakhulu. Shuthi kini osisi bakho abazi indaba yakho? Abakayazi. Abasona Kahle ekhaya akekho oyazi.
akekho futhi engingathi uyasola cause mina ekhaya noma ukabone nobaba uthi ngilo muntu obathini bathi unomoya ophansi. So mhlambe noma bebona mhlambe bayijethi hayi ngoba indlela engidalwe ngayo nginomoya ophansi angikhulumi kakhulu abakaze nje ngibone mhlambe ukuthi bayasola. Wena wedwa umfana kimi? Ya mina ngedwa umfana ekhaya. Showcase ubaba wakho uyena yedwa umfana onaye futhi? Yebo uyena mina ngedwa. Futhi wena wedwa ongavusa umuzi wakho. But manje wena awukholelwa ebantwini besifazane ngokuzala kwakho ngokwemizwa yakho? Hayi mina mfethu hayi ngithanda nje abantu besilisa. Angikaze kufike kimi ukuthi umuntu wesifazane nginaye endlini ngithi ngiyamthanda hayi ngeke no. Okay. No, ngicabanga ukuthi inkinga yakho yona inzima ekuthenini sibatshele mhlawumbe indlela abazoreacta ngayo but kulula ukuthi siku-arrange lokho kwenzeke. Sizokwenza kwenzeke ya mhlawumbe ubani ocanga ukuthi ungcono sakhuluma naye uma ngakho noma wakho? Hayi uma ungcono hayi ubaba phela njengoba usho nawe ungumfana ngedwa wonke amathemba akhe alele kimi. Mase ngimtshela into kanje mhlawumbe ungcono uma unaye phela mhlawumbe uzasho ukuthi ngifuze yena uthi uthobekile nje uma unomoya ophansi naye uhleze esho ukuthi mina hayi ngifuze yena. Ngicathi uyena engingakhulumeka kahle naye bese yena akwazi ukukhuluma nomkhonyana wakhe. Yeah engingazi bo lento le angazi mhlawumbe yo no ukukhuluma kwayo it's very important ukuze uzoba free nawe uphila impilo yakho ungagcina uphila double life ngoba uphila kanjalo ugcina ungazithembi as a person. And baningi abantu abazobuka la athi mina ngadlula into efana nale, omunye athi mina ngise situation efana nale. So ngiyafisa comment section abantu abadlula kulento le basitshele ukuthi benza kanjani nokuthi bakwazi ukuphumela obala nabaphila kulesimo lesi nabo ngicabanga bazosizakala as le process siyenza ngoba umuntu ugcina eba nama depression, ugcina umuntu enquma impilo yakhe ayenze suicide kanti akufanele uze kufike lapho. Sonke uNkulunkulu usidalile ngokusahlukana ngama purposes akhe. Wena khona onamandla ngakho yokwenza le emhlabeni ubenefitisa abanye abantu. So it's very important ukuthi ubuwena ngokudala kwakho ukwazi ukuserve ipurpose yaNkulunkulu. So ngakho ngithi mina into efana lezi fanele sikhulume nje sibe open ngazo. Ngicabanga manje umuntu ogay useyazi na ku-TV sababona ayisekho nje akusafana kudala. In South African lethu wonke umuntu unelungelo ngokufana everyone is equal nje. So le yamaqasana ngicabanga ukuthi ayisekho. Nabazali bakwazi ukwamukela lokho. Yes ngaba buhlungu ubaba wakho ngenhloso zakhe but iscience manje ayikuvimbi ukuthi ube nengane. Usangaba nengane yovusa umuzi wakini. So yeah mina ngithi nje asibekelana si-arrange sihlangane noma wakho noma wakho sikwazi ukuthi sibe udaba size ukuthi uthini but once walazi uselazile kuyofana hlisa umoya ngoba angeke akushintshe ubuwena ngoba u-act la uwena lo. Ngiyathemba phela mhlawumbe ukuthi bazokwazi ukuthi basamukele isinqumo sami because akuyona into engiplana nokuthi ngiyishintshe le iyona ndlela engifuna ukuphila ngayo indlela impilo yami yonke. So kuzoba nzima nje ukuthi mhlambe benqaba bengidinelwa bengixosha ekhaya mhlambe eka kwakungikhokhele esikoleni angazi ukuthi kuzokwenzakala. No mapala ngiyakuzwa kakhulu ake ngithi nje see next time, stay blessed.